Babaza, Baba wethu omuhle, sithi akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho esingamlinganisa nawe alingane, esingamfananisa nawe. Siyabonga Baba umusa wakho nothando lwakho usenzele lona sisikhona kule ndawo ukuzokhuliswa ezwini lakho Moya oNgcwele. Iba khona phakathi kwethu, sineke isibusiso sakho sesikhona la ngaphakathi. Ukuba Nkosi yami usigcwalise wena ngamandla avela kuwe Nkulunkulu wezulu. Konke okuyakwenziwa kulendawo kwenzele udumo kuwe. Siyabonga Baba ukuthi umuhle ubaholile abantwana bakho besuke endaweni eziqhelile ezikude ube khona Nkulunkulu wethu omuhle. Siyabonga nangesibusiso sakho semvula Baba wethu omuhle sithi uphakeme akekho onjengawe. Qhubeka ke Nkulunkulu wethu omuhle Uzambule phakathi kwethu egameni likaJesu Nkosi yethu. Jesu Kristu iNkosi. Amen.